Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuzo zonke izindawo la okuhamba ekufinyelele leli khasi. Makuthi-ke usanda kujoyina kuleli khasi, ngicela ulike video, usubscribe kwi-channel lo onibingelelayo umfana umenzi phansi kwamaphumulo emvudi esigodini sasoVanzini Mzansi. Namhlanje umhla ka-15 December 2025, usuku olukhulu engicabanga ukuthi-ke sonke besilinde ngabomvu, usuku lokugcacelwa kweqhawe umculi kaMaskandi ohlonishwayo la eNingizimu Afrika. Kungagcini eNingizimu Afrika kuphela kodwa uphinde ahlonishwe naphesheya kwezilwandle. uKhuzani umfoka Mpungose indlamlenze namhlanje-ke iyagcacelwa ngokwesiZulu nowakwayo ukaMathenjwa. Sibonile-ke ey'nsukwini ukuthi-ke insizwa igcaceliwe ngokwesilungu abakubiza ngokuthi-ke i-white wedding. Abantu-ke abawuvala umlomo bencoma nje ubuhle bonkosikazi kaKhuzani, kuthiwa iqhawe likhethe kahle alishayanga eceleni. Baphinde bancoma nokwethembeka kubangani babo bobabili umakoti nomkhwenyana, bencoma nje ukuthi-ke bakwazile ukuthi-ke lolu daba balifihle baligcine kubona, ngoba kunesiqiniseko sokuthi-ke abangani bakaKhuzani nabangani bamakoti ibona abantu showcase ebebevele bazi ukuthi ngalolu suku uKhuzani uzoshada, kodwa benze ukuthembeka bakwazi ukuthi-ke udaba baligcine ey'nhlizweni zabo until kuze kube ukuthi-ke uKhuzani uyena oshoyo ukuthi-ke ngey'nsuku ey'thile ngizobe ngicacelwa. Ukupha nje i-update ngokwenzakalayo njengamanje eMandaba, kunesithombe-ke esitrendayo ey'nkundleni-ke zokuxhumana, isithombe-ke esiveza okungajwayelekile nekunesiqiniseko sokuthi-ke akulona iqiniso. Nasi isithombe engisifakile ngemuva. Lesithombe lesi siveza indlela abantu abaningi ngayo laphaya eMandaba kubo kwaKhuzani. Siyababona bagcwele igceke, siyababona bagcwele isibaya, abanye bagcwele ngaphandle. Lesithombe ngicabanga ukuthi-ke sikubeke kwacaca ukuthi no, asilona iqiniso. Abantu ngeke bagcwale kanje egcekeni kungakashayi ngisho u9, kungakaphuzwa ngisho iti. Yes, ngabo9 basuke sebekhona abantu, ikakhulukazi abantu basekhaya, abantu basemndenini, ihlobo nabangani. Umuntu omkhulu njengoKhuzani kuyaye kube khona mhlambe ney'ntatheli, abo-cameraman ngokwehlukana kwabo, o-King Zoso naye-ke sike sabona ukuthi vele naye usekhona eMandaba. So ngabo9 ngicabanga ukuthi ibona abantu bebekhona, not lento oyibona kulesithombe lesi. Lesithombe singakwenza ukuthi mhlambe ukuthi ubuplanile ukuthi uye emshadweni kube ukuthi usuyadikibala, mhlawumbe uhamba ngemonto yakho, uyabona ukuthi kwa parking ngeke uyithole, noma ngabe ubuzogibela itaxi uyabona ukuthi ngeke ukwazi ukuthi nendlela yokuthi ubuye ayizukuba lula, mhlawumbe iy'moto ama-taxi azogcwala. Lesole sithombe lesi it's a fake. Siyazi ukuthi esikhathini samanje sekunabo AI, umuntu uyakwazi ukuthi ayi-edithele isithombe ngendlela afuna sibe yisona. So lesithombe lesi asilona iqiniso. Engikubonile nje ngalezi ayikhathi ngabo9, ngibonile iqhawe selisesibayeni eligiya nezinye iy'nsizwa. Ngicabanga ukuthi-ke iy'nsizwa zendawo, nokho-ke ngakwelami isayidi ngiy'insizwa yale kwamaphumulo emvudi. Ngiyaqala ukubona umkhwenyana ngabo9 usesesibayeni uyagiya. Ngokwazi kwami umkhwenyana la engimbona khona egiya ingalezi ayikhathi zodwendwe la induna yenkosi noma iphoyisa lenkosi selifungisa umakoti libuza ukuthi uyamthanda na, limshaye ingabe yini isicephu. Sibona umakoti mhlambe seyoshiya umkhonto kumkhwenyana, then bese sibona umkhwenyana esukuma-ke lapho edlala egiya eyibongela njalo njalo. Mina ngokwami lokho kwenziwa uKhuzani angikugxeki, but ngiyaqala ungakhomenta kwi-comment section wena ngakini indlela owazi ngayo, ngoba phela indawo ngokwehlukana kwazo futhi senza ngendlela ezahlukene. Ungakhomenta kwi-comment section. Ngaliza kwethu ngibonge ukuthi-ke niyibukile ivideo, ningakhohlwa kuyi-like ne-subscribe. Ngizophinde futhi ngizoni-update ngokwenzakala eMandaba, so make sure ukuthi like ivideo, uyasubscribe, uphinde uciphise i-notification bell. Mangifaka ivideo izosho i-notification ithi nangu umfana umenzi eposta ivideo, bese uyangena kwivideo uyayibuka. Sihlangabezane ngokuzayo.